Ngicela ungenzele kanje. Awoqaphela izwi nezwi olikhipha ngomlomo wakho. Ngoba izwi liyadala okungekho kube khona. Ngokuphuma nje kwalo kudaleka izinto ezingekho zibe khona. Lithi izwi likaJohane ezwini leBhayibheli ekuqaleni ulizwi wayekhona enoNkulunkulu ekuNkulunkulu konke kwavela ngaye okuqinisekisa ukuthi konke okusho ngomlomo wakho kuyadaleka kube khona uqaphele-ke izinto ozikhuluma ngempilo yakho ngoba kuphuma izwi lapho kuzodaleka njengoba wena ushilo kuzoba njengoba ushilo uma uthi uyahlupheka vele uyahlupheka let the poor say I'm rich day 52 izwi 1 minute every day.